sengiphumile kuwe wena. Njengokuthi uRamaphosa uplan uqedile, cabinet yakhe useyikhethile, eParliament useqedile, lana akazoshaya khona i-last number uzokugweba wena. Bazokushaya nje ngo-2 years phakathi ugqoke u-orange. Siboneke futhi uzoyisiwa le-Robben Island. Ya, lo ungana-network unganalutho. Uzosanganela iy'boshwa lapha uyozuyeka uyophuma usuyikhola uyophuma uzusonta kaShembe wena. Wena usazoba eNazaretha wena. Wena ngikhuluma noMoseveni, ngikhuluma lokhu ikhamba ngikhulume nomnangu wangwa ukuthi bakubophe ukuthi wena uyinyanga sesiphasayo uhambe yokulapha kwamanye amazwe ngaphandle kwemvume. Awunayo imvume yokulapha internationally. Awunayo imvume yokulapha internationally. Uhamba wona mithi uhamba ngokwendawo ngizokulaya ngizokunaka ehle lezi. Wena usuphuza inyongo wena siyakhala manje. Yebo, awunayo imvume yokulapha futhi wena uzobosha u-lifetime. Ngcono ngikheze ngiyabonga amakhosi ethu into ibhulayo niyona. Mina nginathana ke mina ngigwetshwe. Manje ufuna ukudlala ngami bangamiya wona lo 2 years. Injalo-ke indaba wey'ngane zakwethu. Mina ngiyafisa ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Uma umusha ngiyacela wenze okulungile, cela subscribe wenze nebheli ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta ividiyo entsha siyi-channel Manje